Sanibonani, welcome to SANGOMA channel. Nikhuluma noMakhosi Umkhize. La ngiphethe isihlahla engicela ukunitshengisa sona. Lesi sihlahla lesi uma nesichitho sokuthi ube njengalesi sihlahla lesi amaqhuqhuva noma nje labantu abanensupho egcwele umzimba wonke namaqhuqhuva lawanyantisa igazi, uyasisebenzisa lesi sihlahla. Abanye bathi umavumbuka, uma uzovumbuka uba namaqhuqhuva nje noma izinduna noma uhwezane leli ligcwala umzimba, noma abanye ke ngelimi lakudala kwakuthiwa ubhebhevana. Uma ulale nomuntu ocushiwe uba kanjena-ke emzimbeni, bese lesi sihlahla lesi siyakusiza kakhulu. Ngiyacela ukuthi uma ungakaze usubscribe kwi-channel yami, upresse leli button elibomvu elibhalwe usubscribe khona uzobona okunye okulandelayo esizokhuluma ngako. Lo ubhebhevane uyangena-ke ey'ntweni eziningi. Uyakwazi futhi ukuthi ucuphe ngawo ekhaya, uyakwazi ukubethela ngawo, uyakwazi ukuwufaka kwimbiza, uyakwazi ukugquma ngawo, uyakwazi ukuphuza. Uwusizo kakhulu umavumbuka. Siyabonga. Camagu.